Phinde ngibingelele abantwana, ngibingelele bantwana. Ngiyanotice ukuthi abanye benu lapha abalithanisisi kahle lelo ukuthi ngithi bantwana. Kusho ukuthi ngesinye isikhathi kuye kube khona ukuthi singaqondisisi kahle indlela kamoya. Ngizoyishiya kanjalo ngichaza. Labo abangenayo inkinga nalokho ngithi nje niqhubeke nikhule njalo, ngoba kuyafuneka ukuthi ubeke eceleni imizwa ngeke kanjalo. Ziningi ihloko eniyifunayo. Buhlungu-ke le ngoba nje ngifuna ihloko eningi kanti nakwenza lezi zinto lezi zidinga i-equipment, iyabiza i-equipment. So ngizocela ngixole nje ngenza ngokubona kwami ukuthi isikhathi masivela nesikhathi nendlela yokwenza mayivela. Ngiyabona phela kuningi ngifuna ukuthi ngikhulume la. Siyeza kukho ningakhathali. Kodwa sibambisananeni kodwa sibe nobambisana, like i-video, subscribe, kanjalo. Comment kuma-comments ngoba ngenzelani nala. Kakhulukazi ngoba kwathiwa ngathi usandla bathiwa ngingabhali. Ngangitshe ukuthi ngizobhala iy'ncwadi futhi ngasengiqalile bathiwa indaba yokubhala seyaphela. So ngiyaxoxa nje ukuze abezayo nabakhona abaphapheme bazoxosha. Angisho ukuthi-ke okuningi kwalezi zinto engikhulumayo kuqhamuka kimi, okuningi kwazo ngizoyindlulisa umlayezo. So kukwena-ke ukuthi uzwa kanjani, lalela kanjani. Angilwi, angiphoqa, ngikufundise, angikufaki inqubo yami. Bambelela kulokho kwakho mawuthi ubona kuyikona. Angisile lokho la. Kepha abafanele ukuthi bayizwe into engiyikhulumayo bayayizwa futhi kuhle nje kanjalo. Nalesi hloko la engisibona siqhamuka kaningi, like unale confusion. Yabona ngeke ngayenza ivideo la mayelana nenkolo. Ngiyabona ukuthi kusekhona le confusion ngalo boogeyman, uSathane. Ake sikhulume ngoSathane-ke isikhashana. uSathane yini? Uvelaphi? Ngizoqala ngikulungise la kuqala nje. uSathane akusiyo ukuthi umuntu oyedwa noma umoya owodwa. uSathane baningi oSathane. Uzobela kule video yami lapha ethi imbuso emhlane emile nomuntu. Ukhona imbuso lapho wezenkolo. uSathane akusini umuntu oyedwa, kepha uSathane umbimbi olimele nje ngqo lo muntu ukuthi angabuyeli lapha emandleni. Ngizoxoxa kanjani lento uzuyizwe. Ekuqaleni mhla ninika le ndawo ukuthi nakhe kuyona, anzange ngitshele izathu zokwakhiwa kwenu sibekwe la. Ngizontshela-ke ngekuzwile mina kulo ongumsunguli yonke into ukuthi ukuba khona kwenu la kwaku indlela ngathini la emhlabeni kufanele ukuthi i-rehab yabani? I-rehab yalaba abawumbimbi esuthi uSathane. uSathane bahlukene ngezigaba eziningi ngoba ngathini, ngathi ezavukela umbuso kulezi thunywa lezi. So
ingakho sixabene nje thina nabo, ngoba kahle kahle umsebenzi wethu thina kwakubafundisa ukuthoba laba. Lo owayedala waba nenkinga wabona ukuthi sekukhona abangathobile la kulezi ingane. Kwathiwa abahambe bayise emhlabeni, wabakhandela indawo la bezothuthuswa khona. So injongo yokudalwa komuntu ukugoba laba bathobe. Ibuye izekutheni kuye khulunywe la kuthiwe umuntu wabusa wanikwa ubusa, wanikezwa umoya kwamdali. Singasho njalo. Kepha inhloso enkulu yokuba khona kwakho la ukuthi uthobise laba. Ingakho umdali wathi mayekubeka la akazange athi-ke qala inkonzo, azange asho ukuthi shumayela, azange athi yiba namasonto nezindlu zokukhuleka, azange asho kuwena athi ufuna okuthile. Sikhumbula thina ngokwesintu ukuthi umdali wahleli phakathi kwabantu ebafundisa indlela yokuphila emhlabeni, wahamba ngendlela ethile. Ekuhambeni kwakhe akaze athi salani nakha izinkolo nezinkonzo. Lento yokukhonza iqhamuke kamuva, isiqhamuka noSathane. Sobuya lapha ekutheni ukuthi-ke kanzi ividiyo lapha ngathi ubani uGod. Uzothuka-ke ukuthi njengoba ugijima ushona lena nje wehla wenye ukuthi ufuna ezulwini uthandaza uSathane kodwa wazi. So imvelaphi kaSathane lapho isekutheni lolu mbimbi lelu ulalethela ukuthi lizogotshwa, lu-rehabilitate. Labona intuba yokuthi thina ngeke siphathwe laba, sizoguqula lokhu, yabo, kube ithi siphethe la. Hayi manje senilele senikhohliwe, ingakho-ke kwenzeka ukuthi baniphathe nje. Bese kwaba khona nephutha elikhulu lenzeka ukuthi kunomama lapha wavuma ukuhlanganisa uLibo nalaba. Yabo le ndaba yokulalana kwabantu noSathane igcwele kuwo wonke ama-languages, yonke indawo bayakhuluma ngayo. Thina sinindawo tshana lapha yokuthi umama wazala ingane embi, singabe sayibala kakhulu ukuthi wayekade eyimithe kubani leyo ngane embi leyo. Wazala ingane embi okufanele abulale, wangayibulala, kwazalwa kanjalo ububi emhlabeni. Ngawuthi ubaba umuntu wayekhulume inganekwane lapha ethi kazaraleli ongalaleli ihlongandlela, lazaleka kanjalo ihlongandlela. Na uma uya lapha imidwebo yabanokhuza yabathwa, angazi uma ngisenayo mhlawumbe ngiposte. Imidwebo yabathwa iyaxoxa kakhulu lento, kodwa iyakhaza ukuthi abantu abasayiboni. Bayitshela ukuthi abenzi akho art lapho. Izinto ezayiqoshwa ematsheni zaziqoshwa ukuthi kunemilando engafanele niyikhohlwe. La majayenti agcwele lapha emidwebeni yabathwa yizo lezi ngane zizongalaleli. Aziqali ukuba khona emhlabeni, sekukaningi. Bazoqhubeka bamba inhlabathi bathola amathambo azo. Izona. Ngicabanga ukuthi-ke manje i-version mhlawumbe yes4 yalezi ngane esezikhona kade kwakuliwa nazo, ngenxa yokuthi kukhona lo owavuma ukubumbanisa uLibo. Ingakho senkinga njengamanje. So uSathane-ke uqhamuke kanjalo ukuthi abe uSathane. Base bemqambe bathi uShayitani, igama elithi Shayitani liqhamuka lapho ama-Arab, elikhuluma ukuthi-ke omelene ovukela umbuso. Akeke avukele umbuso kamdala, uvukele lo wethu. Umdala akanayo equal, akanamatch. Isimo sakhe futhi asaziwa, ngeke usikhombe, usazi akanagama. Ubani biza amagama nithi Jehova obani. Niwathathaphi?
umdala kanagama akaqanjwa umuntu. Ongaliphumusa igama lakamdali aliphumuse la emhlabeni, yonke into la emhlabeni ingafa, qalwe phansi emhlabeni njengoba unjalo, ngoba ukuba khona kwakhe kusho ukuthi isimo esikhona emhlabeni kumele sibe njengoba esidalile. Angazi ozwayo uzoyizwa, kodwa awukwazi ukuthi ungaphumusa igama likamdala uyilo, ngoba uma uphumisa igama lento uyayibiza ukuthi bekhona. Isimo sakhe masifika la ngeke sihambisane nalento egcwele la emhlabeni. Ngizwe kahle, abadala babemazi ukuthi umuntu njani, babemazi kahle ukuthi uwumuntu, uyinto, uyisimo esinjani esingachazeka, singakhombeki. Kwaziwa ngisho nalapha kuma-Red Indians bathi uwakantaka. Wakantaka umoya wayo yonke into, i-mystery yayo wonke ama-mysteries, into esingayazi kodwa iphethe yonke into, beyazi kahle. Bakhohlisa abakhulu uSathane laba. Banikhohlisile kakhulu nina abantu, ngoba bayazi kahle kahle fangabe bayanikhothamele. Bazi kahle. Mina-ke impi yami nabo bayazi yaqhubeka. Njengoba ngiyilana nje, ngiyinkosi esemkhizwaneni, usuku nosuku iyabambana. Kuningi ngixoxela kona, kodwa akundingi ukuthi ngixoxele. Nibona abantu bephaphama nje, imisebenzi eminingi esengiyenzile, nokuphaphama kancane kancane, futhi ngiyengedwa kukhona engibambisene nabo. Mningi umsebenzi esiwenzile ngale. Nilele nihonqe lapho, nihambe nikhekezele emva kwabelungu, nizikhohlwa ukuthi nobani. Angilwe, kodwa ngingathi umuntu angagxili kakhulu ekutheni khona i-boogeyman efanele isatshwe ngale. Uma wena umoya wamdala ukuwe, ufuna umdala ekhona, ubuse phezu kwenyama, ubuse phezu komhlaba. Ngizwe ngibone nje abantwana sebephathwa imoya engasile nje ukuthi yebo, hayi kulikhona. Kepha-ke akube khona abafuna ukuhamba lezi ndlela, ziningi iy'ndlela esengiy'centile akithi kwelikamoya ekade zagcina ukuhanjwa. Silokhu ngiyicenta ngihamba ngedwa nje. Abafuna ukuyihamba lezi ndlela ezindala, nivumelekile niyakhona. Uma nibuza ukuthi nifunani, nisho ukuthi nithunyelwa enkhizwaneni. Akufanele nje ukuthi kube khona la nicela khona, ngoba konke la emhlabeni ninegunya phezu kwayo. Hlukane nabelungu. Uma ichaze lento yobusathane, ngoba affecta ngendlela ejule kabi, and manje inkinga ukuthi aniyiboni. Yabona ithwalo eliphezu komuntu likhulu ithwalo eliphezu komuntu, futhi selihlale izinkulungwane zeminyaka. Uzibuze nje ubugqilaziwe nje umuntu ugqilazwe yini. Uma inkinga ukuthi aniyibuzi lokho ukuthi sagqilazeka kangaka emhlabeni, yini indaba? Sazondeka kangaka, sangahlonishwa kanje, yini? Kushonephi lokhu okumsoco wethu ukuthi kusinike isithunzi somuntu sishonephi na? Ungathi ngisho inyoka la phandle nesithunzi. Mawuhlangana nenyoka uvela usondele noma kanjani. Qala uyibuze ukuthi okay, ngimephi malana nale nyoka. Kodwa umuntu kweyoSathane-ke leyo. So lo ofuna ukwazi ngamanomo, ngikhulumele ngamanomo inkosazane, ikhona ivideo yapho. Kodwa le ndaba yoSathane le ngicela ukuthi niqede ngayo manje, ngoba asikwazi ukuthi singaphila libhojozi endaweni esanikwa kuyona ukuthi sizosebenza. Bagobisene ukuze baphumule nabo ngoba semzimeni. Hayi lento ethi nizohlala nilinde uJesus la. Gobisani lezi ingane lezi
umuntu umdala kabi emhlabeni nasendalweni. So yeka lapho.